Akude manikiniki naba balalela basishoyo kuleli sonto. Esithathu nawe zisho omadoko kusiyenkomo wena wasengeni ngadi nene senza muthi sabela uyabiza enkonjeni kubizwa abamhlophe kuzokhuluma ngomhlabathi wathini kamalandela yina bakomngadi besizwe samanguni kodwa iminyama lihamba libahila amantsina namaqhakazi thuli sangani esingasho lutho kumuntu yina basemfuni amadoko bonke ngakanani ngoba nasentendeni yesandla yena yina bakamanukuza kamalandela Awufuna ukuvotela wesifazane thumela round 12 F nge-SMS ku 33252. Hashtag nawe zisho ngikhumede kandaba shiya ngenkomo abafokazana bebiya ngamahlahla mkhananda owafinyelela kubalondolozi okwaphela kufelisini kwaze kwephulwa usendlini ungazange ufe ngesifudumezi shiya ngagazu wena owabuya nekhathi phesheya wafika kwelinganeno walibiza ngegazu nina bakasikokove kamababakazana nina bakasontobe kampangalala sontobe. Kanti mawufuna ukuvotela wesilisa uthumele round 12 M ku 33252. Khumbula uma uvota kaningi usibeke ethubeni elingcono lokuwina i-smartphone zindala zombili #nawe zisho. Ukhozi FM luhamba phambili.